wasiza mama umkhokheli waqhamuka. Yinde le ndlela yokuya kaMthiyane uma uhamba wedwa. Hayi nami ngithi ake ngiphindele siyobheka lapha ngoba sasile ngolwesine sihambisa umkhuleko. Impela kukubi. Inyanga engaka uNkulunkulu wami. Hayibo. Osana. Hey umuntu wasifasela ehlazweni. Angaholi nokuhola. Ishonaphi yona? Ishonaphi? Hayi. Ngathi sihambile. Ey asambe oliyashona nelanga. Ey sesibuye sicishe sishawe izinyoka nje. Ingekho nento esiholayo. Ayipho mama, siyasebenza. Siyawusebenzela umphakathi. Siyanakekela. Siyabageza abagulayo, siyabanika ukudla, size sibaye semakliniki imbali. Ayibo sisuqondeni. Uqonda ukuthini ngokuthi niyabageza, niyabanakekela, niyabapha ukudla ngoba nathi sihambisa izwi lenkosi. Nalizwi lenkosi kunginakekela lokho. Futhi nomkhwenyana wami uyabahambisa nakadokotela. Kuse ukunakekela nalokho sisi. Nondodana wami uke wangibuza einsukwini wathi, "Hawu ma, thina nesicela ingane ukuthi sinisize ni ekunakekeleni abantu na." Yini ke laba bakwazi ukuyenza ngoba bakwazi ukukhahlela ibhola. Bahlala emgaqweni nje lize liyoshona ilanga. Hayi ntomba ngimbuza ngake lokho. Mthazoke ngimbuza ukuthi ubeqonda ukuthini. Hayi umbuzo. Qoqola kwaMthiyane. Yebo. Amen mama. Ameni. Ninjani kodwa? Siyaphila sinezwa kini. Sikhona bandla. Ulale kanjani uZandile? Uzandile angimazi ushulale kanjani kodwa ukhona ulapha erumini yakhe ngako mbheka. Hayi siyabonga ke. Ndodakazi. Yebo mama. Ninjani kodwa empilweni? Hayi ngikhona. Kodwa nje ungiphethe. Ngicela ithanga ukudla kudleki. Amaphilisi ke nje ungagwinya kanjani ungadlili? Ngeke ngikwazi nje ukuwagwinya impela. Noma ngendlela nolanga ngayo nje sengisaba ngisho ucela ini kuyena. Bekufanele Zandile zami ukuthi ekuyiwe eclinic. Kufanele ukuthi ngithi ukubheka amanzi ke. Sithi ukukusula sula. Namatekisi nje ngalesikhathi ayaxaka mase kulezi ikhathi. Ayaxaka. Ngiyakubonga ukukhona beni. Isimo siya ngokushuba la endlini mama. Nkosiyami singathola lapha amanzi sithi ukumsula esinise emtholampilo. Amanzi ngani nami ngawathola ngale kwendlu. Okufudumeza amanzi kuzokuthola ngale ehlathini la sicoshela khona nathi masifuna kubasa. Ngicela mama ngisize. Sifaka naka amaplastiki ngoba phela insizwa kusebenza amagloves lawo asinawo ukuze singatheleleki na izifo. Hey kwaze kwalikhulu kodwa. Hey Nkosiyami. Ngiyabona ukufa kuya ngokukhuphukela. Hey. Kodwa ngiyacela ukuthi uNkulunkulu uzosisiza. Sibambe ma siphuthuma. Qinisela sisi, qinisela. Ngoba manje kufanelekile ukuthi sidlo emtholampilo. Khona amatekisi akulelizwe. Ayaphuza nokutholakala. Kodwa inkosi engathi ngihamba nathi. Okay bye bye. Awufonele umfana wangakini ongathi angimtholi lo ucingo. Hey usibongiseni. Sibongiseni. Naye lengifaka voicemail. Wathi ngizama untokozo. Awu, ufana. Nkosiyami, umuntu angaze asifele endleleni, Nkosi, bese siqhubeke. Itaxi yosifica endleleni. Njengoba usubonile nawe, umsebenzi wokunakekela ungogqilazayo kakhulu kulabo abawenzayo ngezindlela eziningi futhi. Siphinde sezwe sekuxoxa futhi nangokuthi kuyini kahle ukunakekela. Ziningi izindlela esingabamba ngazo iqhaza ekunakekeleni. Ingabe iyiphi wena indlela onganakekela ngayo? Ngobani abanye abantu ekufanele babe yingxenye yokunakekela? Ubani ongamsiza wena manje? Kanjani?